It's Mega Great Sound Vuma FM. It's exactly 7 minutes before umzokoloko noPhindi K kanjalo noGabriel ekuseni. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekuseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqale usuku lwakho namhlanje ekuseni. Ngifuna ukukhuluma nawe as you getting ready for work this morning. Ngifuna ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthandaze kuNkulunkulu, ukuthandazele ukuba kushintshe isimo sakho, kodwa uNkulunkulu engasishintshi isimo sakho, okunokuba ashintshe isimo sakho afune ukushintshe umqondo wakho esimeni sakho. Kuyenzeka ukuba uye kuNkulunkulu, umtshele uNkulunkulu ukuthi akashintshe isimo sakho, kodwa engasishintshi isimo sakho uNkulunkulu, okunalokho ashintshe umqondo wakho esimeni sakho, ukwazi ukuthi ube sesimeni sakho kodwa uphile esengathi awukho kuso, ngoba uNkulunkulu ushintshe umqondo wakho nokubheka kwakho usesimeni. Ezinye izimo uNkulunkulu ngeke azayishintshe, kodwa uyoshintsha umqondo wethu siphakathi ezimeni, ukuze sikwazi ukuthi siphile siphakathi ezimeni kodwa siphile sengathi asikho phakathi ezimeni. Umkhuleko wami namhlanje ekuseni as you are starting your day ukuthi sengathi isimo kusona namhlanje uNkulunkulu engashintsha umqondo wakho, usibheke ngenye ngamanye amehlo, usibheke ngenye indlela isimo sakho, ngoba zonke izimo ezifika empilweni yethu uNkulunkulu usuke ezoyisebenzisa ukuphakamisa impilo yethu. Ingakho lize lithi izwi lakho, konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamkhonzayo, kulabo abamthandayo nababiziwe ngecebo lakhe. Kuyokwenzeka ngelinye ilanga uthandazela isimo, uthandazela into, kodwa uNkulunkulu engayishintshi leyo nto futhi engayisusa empilweni yakho, kodwa khulekela ukuthi uNkulunkulu aguquleke isimo sokucabanga kwakho nesimo sengqondo yakho esimeni osukudlula kusona. Kuyenzeka uNkulunkulu akwenze kanjalo. Kwake kwenzeka ngelinye ilanga befaka uDaniel emphandini wengonyama, akuzange kushintshe ukuthi amabhubesi azomudla uDaniel, kodwa uNkulunkulu kwamphoqa ukuthi ashintshe indlela uDaniel abheka ngayo. Wathi phakathi, kodwa washintsha indlela akabheka ngaso isimo, wabheka kakhulu uNkulunkulu kunokubheka isimo akabhekene naso. Wathi phakathi emphandini wengonyama waba content, waba in peace, because uNkulunkulu usuke washintsha indlela abuka ngayo isimo sakhe, wakwazi ukuthi ehlale khona amabhubesi angamudla, ngoba uzokwazi ukuba khona esimeni abantu beyitshela ukuthi uzophela kusona, kube ukuthi uNkulunkulu useshintsha indlela osibuka ngaso isimo, wabona isimo sakho kuyindlela nelada lokuku-elevate to the next level, to the next dimension, ngoba ezinye zezimo zifikela ukuzosiphakamisa, zisibeke kwenye indawo noNkulunkulu nakwenye indawo nje empilweni. Ukhule kwami ke namhlanje kuseni ukuthi inkosi ake ishintshe indlela obheka ngayo isimo sakho, ishintshe indlela obuka ngayo isimo sakho, ishintshe nendlela obuka ngayo izimo ezikuhlaselayo empilweni njengamanje, ngoba kuyenzeka engasishintsha uNkulunkulu leso simo, engasiguqule, kodwa uzoshintsha wona phakathi. Yabona-ke, uma uNkulunkulu eseshintshe umqondo wakho phakathi esimeni sakho, abantu bayaxakeka ukuthi usurvive kanjani usesimeni esinje, kanti hayi, uNkulunkulu usevele washintsha ukucabanga kwakho, washintsha nokubheka kwakhe esimeni sakho. Bazokubona uvuka ekuseni uhlabelela ingoma, bengazi uyihlabelela kanjani ngoba izimo ziyakubhedela, kanti uNkulunkulu useshintsha umqondo wakho. Yingakho azathi uPaul, mawubekini lowo mqondo wawukhona kuKristu Jesu. Awushintshi nje uNkulunkulu umqondo wakho, uthi ungenalutho kodwa uvuke wenze iwalk engathi unakho konke, ngoba uNkulunkulu usesuke washintsha umqondo wakhe esimeni sakho. Uthi ukhona esimeni kodwa uphile sengathi awukho, ngoba ungakuvumeli ukuphila ejele ungekho ejele. Umqondo wakho mawukhululeke. Uzothi uphakathi esimeni esinzima esikhalisayo kodwa uvuke uphakame uhlabelela ingoma yokunqoba usesimeni esinzima, ngoba uNkulunkulu useshintsha umqondo wakho. Namhlanje kuseni thandaza uthi, uNkulunkulu ake ushintshe indlela engibheka ngayo esimeni sami, noma kusengasishintshanga isimo sami, kodwa shintsha indlela engibheka ngayo izinto ngiphakathi esimeni sami, ngoba sometimes the Lord will not stop the storm, but the Lord will change your mindset in the midst of the storm. Uzoshintsha nje umcabango wakho phakathi esivunguvungwini sakho. Vuka namhlanje kuseni uthandaze, uNkulunkulu shintsha umqondo wami esimeni sami. Mangibheka isimo sami, mangibone ukuthi khona okungenzeka ngalesimo okungcono, futhi khona into ongayenza ngesimo sami. Gama lami nguPhumlani ngwakaNkwangeni isibongo. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.